Welcome to the best show. This is Daily Hustle. This show makes any other show look so stupid and wack. My name is Chris Kunene, ngwakunene ngwakwamadonsela mina ngumtimande ngubambolo nye ngabambili. Sezwa nonina ekhakhonina kaMtapa. Shout out to my man Prince with the sound. He can record your thoughts. Shout out to my man Hero in the camera. Hey, this one he can shoot your soul. Let's get into it. Prince, we have to unpack this one, man. I just love when the piece of the puzzle come together because everyone will think like, hey, it was easy, but it was not. Today I'm with my man, MPZ. Eish, mfethu angazi ukuthi ngiqale ngithini. You worked with abo Big Zulu, Questa, Gigi Lame, ubani, like, the list is endless. Proverb, Duncan, Zawe. And Pro Kid. Ah, not Pro Kid. Not Pro Kid. F Easy, la Soweto nabo Siyashiz nabo ema 7. Yeah. But I'm interested to the young man owashintsha istu inangizana ikamero likamama wakhe walenza istudio eKZN. Ngifuna ungitshele ukuthi what was going on into your mind uma uchintsha that room uyenza studio. No, kwakuthanda nje mfethu lomculo, like because since ngintwana, like bengumuntu nje enganginalento ukuthi yazi one day I want to make music, but ndamo ngikhula kancane before I even start ukuthi ngiproduce ngaba nalento ukuthi I think ngithanda iside le production. Obengabe bongekho kwi rap. Bengikhona, bengibhala, but ngayeka. I think I recorded only two or three songs and angizireleasanga, ngasheshe ngajumpela on the other side, the production. Okay, so uma uqala uthi now ngifuna ukushiya KZN ngize eJozi, yini le eyayisengqondweni yakho futhi uthi yazini if ngifike eJozi and ngiyazazi, because I'm sure besiwazi ukuthi yazini ngenswembu. So uma useJozi bekukanjani? Because I think is a big change usuke eKZN uze eJozi and kusamele ulungise izinto ezibhaya. Kahle kahle kwangabona ukuthi ngangishifte ngenxa yobantswempu, ngangishifte because I was tired of repeating the same thing every year, yabo, kubona uma ureach a certain level but you realize ukuthi even the next year I'm still gonna, yabo, because uyazi eThekwini like izinto zifere nani nani, ngabuthi as in I need to move this side and lokho kuzo refresha even inspiration yami ukuthi ngikwenye environment and I still need to prove myself also ukuthi igama lami nangala libe khona. Nanokuthi growth nje, like I think I-comfort zone nje, like Ayikho umuntu great. Ongayithandi, angiyithandi i-comfort zone, ngiyayithanda i-pressure, like i-competition, ukuthi ngithi uma ngizobafo ngithi yo insimbi nje nami ngiyakhuthala, yabo, ungahlali nabantu abahlezi bekupraise nje ukuthi hey, dope, dope. Mabo yes man. Yeah, hayi, labo No. bantu bayakukhawatha 'cause awukhuli. Uhlala wazi ukuthi Uyarelaxa, uright. 'Cause vele already bona bayivumile induku kanti akudala usele Ne so isystem ikwenye level. I don't know if you know, kodwa kuthiwa South Africa ngingasebenza nanombani manje, yabo. Ne. Ngasheshe ngamthola umuntu engangitshethe kuyoba nzima ukuthi ngimthole. Wafuna ukusebenza naye. Yeah, kunomuntu njengangibhale ngisho ipost before I even moved la eSoweto, ngisahlala eDurban, ukuthi that engasipani naloyo muntu loyo ngiyabona ukuthi I've done it all. Ngavele ngathi ngifika ngavele wangi-approach uProverb from ama-Idols, so that guy wavele wafika at an early stage kanti ngangitshethe ukuthi mhlawumbe I have to reach But bekunjani a certain ukusebenza level. ukusebenza naye, like So ukusebenza he's very no-Proverb? cool, bro, he's very cool. Lamjita uyarespectana, akayi ngokuthi ayi intwana uyafika egamini nani nani afune ukusela, uyabhadala ama-fees and everything, like he's very loyal lo amjita. Ngisebenza nisebenze athi intwana send i-invoice, athi ungasabi, iprice yakho, iprice yakho, send. Ungayichange because mina ngilo muntu enginguye. Yeah, like ucharge the way ufila ngakhona wena ukuthi i-beat lakho nani nani deserve leyo amount. Yeah, so angitshele Charge. Ukusebenza nomuntu mhlambe osedumile, ingoma zakhe seziyaziwa, akuyifaki ipressure sometimes kuwe uma usebenza nalowo muntu? If ukuthi nawe as a producer, as good as you are, but uyaqala ukuthola i-opportunity yokusipana nomuntu osedumile, vele kuyathusa okokuqala, yabo. But the more ujwayele ukuthi vele usipana nabo, gcina kuyinto enormal, yabo, fana njengamanje mina akusangithusi, but ngale khathi zakho uProverb vele like bekusayinto erare, yabo, Bekusakuthusa. 'Cause wonke umuntu ebengisebenza naye bewama upcoming nani nani, yabo, sisaqala nje namajita sibaningi. Yeah, enye into engifuna ukubuza ukuthi uma. Uma uqala i-advice ongayinika umuntu ofuna ukuqala ukuproduce, yini izinto okumele azimastare kakhulu? Into yokuqala kumele ukuthi vele unayo passion yomusic, akawenzi ngoba ebone mhlambe i-tutorial lapha ukuthi akanti kulula kanje. Kumele kube ukuthi vele uyawuthanda umusic and behlezi uyazimagina Ewenza. Ewenza, yabo. Kube khona lento lapha deep phakathi, cause along the way if ukuthi peer pressure uzokhathala, uzophinda yeke. Imkhathaze writings. Yeah, cause le nto le, angifuni uqamba amanga, like it takes time ukuthi ubone ama achievements lawa ngempela, like Lawo owafunayo wena. Celebrate ngempela ukuthi ya, yabona ke manje, yabo, uzoloku usipana marinyuka, uyibona uma ngabe ukuthi kuhamba kanjani, yabo, hey, lento le ithatha kude, kanti no, isikhathi asikafiki. Asikafiki. Yabo. Isikhathi sakho, yeah. Angitsheli, ukusebenza no-Duncan kunjani, ukusebenza no-Duncan enzakwe? Because I know ukuthi sometimes you close to them, ya, ama-track akho amaningi ngiyabezwa, so ngifuna nje ukwazi ukuthi kuba njani ukusebenza nawo, mhlawumbe emane endawonye nisebenza. Amajita relaxile kakhulu ke la, like ama outs, like they are free, like njenganje njengoba nje masixoxa sijulile kanje. So benza ukuthi ne workflow makusetshenzwa, like Kungabi ne-tension. Kuba simple kakhulu, simple kakhulu, yabo. Awuba nane pressure ukuthi eish, I wonder le beat ukuthi uzoyithanda. Kuba nzima ukuthi ukhulume nawo. Uyakhululeka, noma ngathiwa mhlawumbe awudlalele, uya like kusuke kuzwakala ngendlela e-right, cause ayikho leyo tension or ukuba tense kwe-situation lapho la studio or whatever, yabo. So like ba abantu nje kusebenzeka easy nabo, ngingasho kanjalo. Okay, another question will be, uBig Zulu uma umuzwa akhipha i-track like ngifuna ukuba nemali eningi, beyiduma umhlaba wonke, so mayebuya ethi asisebenze ntwana, leyo nto leyo, because I think awubi nayo pressure ukuthi hey, lo muntu beyakhipha i-track enkulu, so manje uma efuna ukusebenza nami and kumele kuphume i-track enkulu, awubi nayo leyo nto leyo mhlawumbe yokusaba nani nani? Angisabi into ezikanjalo, yabo, 'cause ngiyasazi strength mina ngiproducer yazo njani, like ikwi-artist, let's say mali ngi-approach, ngisuke sengenza i-research ngalo, ngibheka i-gap, into angakayenzi yena, angifuni ukuphinde ngizokufaka kwi-vibe ovele oyenzayo la ukhona, noma ngathiwa mhlambe, let's say, i-vibe yakho isitayela mina engicomfortable kusona, but nami I have to challenge myself mase ngisebenza nawe so that So let's go beyond. Sizoqhamuka nenye i-taste, yabo, singa-repeat ngoba nakho ukuthi i-hit beyiso sesibambelele lapho, yabo. Yeah, sekuvele siziteste nathi ukuthi hayi, we can also make i-hit nangenye sound e-different from So nanokuthi nje uBig Zulu, njengoba since umuntu engaqala nayo, first album yakhe yimi oyiproducile. Awu. Yo, like second album 60% yimi oproducile, so vele akaze ngimsabe because ngimazi engayena lo Big Zulu nimbone uyena manje. Yeah, ndoda. So, yeah. Lento dalo kisebenza. Upractice uBig Zulu Before before Big Zulu, first song ya Big Zulu ebidlala ku TV, kuma radio, it was produced by me. Album yonke recorded la endlini, mixed and mastered ya Universal, esasayinwe Universal inkabi record ngakayivuli, like nje from way back kwazi ngisho edladleni eDurban, because aqala nje ukungilanda ngisale eDurban, efuna ama beats nani nani, naye sawumuntu osahlanganisa, yabo. Ufika la khona nje, I'm part of, yabo, nginophinda nje ngihambe nabo, yabo, senze izinto grand. Angitsheli, i-artist ethi malifike la e-studio wazi ukuthi ya, uyabona ke makufike lo ya rapper le ndoda le. Iliphi artist omhlaba ethi malifika nje la e-studio uyazi ukuthi ya, akusadlalwa manje? Baningi ba rapper mfethu, kodwa khona umjita kuthiwa uYoung Cannibal eThekwini. Uhlala eMlazi, waseMlazi nje. Hayi, la ndoda yonke stage rap, like nje uyi character nje, right, like is an artist ngayo yonke indlela. Ngasho kanjalo, yabo, but baningi berapper, bekukhona nabo Tyrant bebefika beshubise lamantombazana o Assessa. Ngiyabona assess, yeah. Abantu engisebenze nabo bonke labo nje, yabo, from beqala umsebenzi nani nani, yabo, so like usually ngingathini, ngisipana nabantu abakhuthele. Yeah. Because into engiyibonayo ngawe, like uyasebenza nama upcoming artist and leyo nto leyo, like I'm like, yeah, this, like angazi ngathini, but kuyajabulisa ukubona ukuthi, because uma usuproducer kanje ngawe, omunye umuntu engafuna ukusebenza nabantu asebedumile kuphela, yabo, then that means ama artist amancane asafuna ukuthi nawo a blow up ngeke aze athole exposure. So enye into engiyibone nawe ukuthi uyasebenza nama artist ama asengama upcoming. Yini into ekwenza mhlawumbe ukuthi ufuna ukusebenza, sometimes uthi yazini, this guy is unknown but ngasebenza naye? Yini into oyibuke mhlawumbe kumuntu uyafika akadumile? But uyambona ukuthi like ufuna ukurap, ufuna ukwenzani, into oyibuke before usebenze nayo. Ya, ukuthi ama upcoming mina iwona ngakhile vele. Mina ngiqala ukuproducer bengisipana nabantu nabo abaqalayo ukubhala, so yonke into ibuildeke lapho ukuthi I always believe vele ukuthi ku-industry ukuze ikhule kumele every time si-scout new talent, silifake futhi nalo so that laba base-top bengazo relax, yabo. So that's why I always prefer ukuletha abantu abasha, because even uthothi mina ngisipane ne-artist seyikhulile ibrand yalo, seliqala nokushintsha i-attitude manje, balibona ukuthi, yabona, bese ngilethele i-threat emva kwalo, uyaqala liyaphenika manje ukuthi nginga-relax and yabo, uyabona ukuthi ayakumiwe ngami la, kuyasetshenzwa. So into ezikanjalo ngiyayithanda loo nto, kulo ngiletha i-competition for everyone oyi-artist ukuze kwehle ikhanda, ngoba bayahamba hamba abantu bethothi, yabo, seyibone ngathi yabona-ke manje, hayi, Hayi, yimi isikhokho-ke manje, yimi manje. manje. Fike uvele ulethe intwana. Ngifuna ukubuza, like I don't know if maybe this one will put you in a corner, but between uZwake noDuncan, ukuhlanganisa kwabo ibrand yabo, do you think is working ukuthi Kakhulu. Then bese ngama individuals? Akusipana kakhulu, ngingabeka kanjani, bake baba ne-prime yabo boyi-two futhi as ama-solo artist, yabo. Noza kube nesikhathi sakhe washaya igold ngapha, uDuncan bekuma rotation eshaya ama-gig everywhere. Kwase kwanaleya break le abayingathi beke bayithatha bethule ngale khathi i-industry ibhizi ngento ey'ningi, kunama-trap, kungena lokhu, kungena lokhu. So like i-rap abayenzayo, which is kasi rap, yaqala yangayithola le support le ebiyithola before. So like they made the right decision ukuthi bathi mabebona leyo busy leyo bame, yabo. Bafunda igame njengoba bebuya ngale collaboration album. Yeah, and that is fire. And yabo, uyabo ukuthi kuhlangene iy'nkunzi lapho, umqondo wabantu, amadoda amabili avela strong. So because into emnandi ukuthi abantu Emnandi. ma bedope boyi-two beke behlangane, lento ebingisho mhlawumbe ubone uCasper, ubone AKA kwi-album, that will be nice, yabo. Kanjalo. Yeah, so kuke kwaba ne-beef, I think ubani is Mthinay, between is Mthinay, ne? Yeah, Mthinayi. No, Duncan, and now beyikufaka kancane. Ibingangifaki, bengiproduce ingoma abayadisana ngazo, but ibingangifaki ibeef yabo. Wena bowudila ngengoma. Bengi-neutral nalo, uma efuna ukuphendula lo beyifuna kumina ibeat, nalo uma efuna ukuphendula omunye. So but wena bowuzizwa kanje? Bengisesensa nje and angithathi side ukuthi Wena lo ngoba nuthi ngitshele lo into. Wena uvela uthi ispan. And uDuncan berecord eDurban, but ngimsendela ibeat, uMthinayi nginaye yena estudio, athi noma efuna Mara i-beat. akekho ke mhlambe wafila otherwise ukuthi mhlambe seside ndomunye umuntu? Hayi, nangelilodwa ilanga, because boyithu all over nje until namanje kusara kusanjalo. Nisakhuluma, yonke into right? Siyakhuluma, yonke into. Into engithanda ngama-agents ase-KZN ukuthi noma angaxabana, noma kuthiwa kuyenzeka ayaxabana, mara ekugcineni bazothola indlela yokuthi bagcine bakhuluma bebe grand. So into engiyithandayo, akubi beef forever. Hayi, funeka inzondo mfethu. Forever. Setshenzwe. So enye into engifuna ukuyibuza, yimi uproducer mhlawumbe osafuna ukusebenza naye, like let's say all over the world, yiphi yimi uproducer obona ukuthi ungathanda ukusebenza naye? Baningi, especially ngale, cause in most cases ngala abantu ebengifisa ukusebenza nabo abanye bashona, yabo, noMalinga. Oh, ish, Ngiyathanda ukusebenza nama legend because ngifuna umuntu engizofunda something kuyena, nami umuntu kube engathi siyacompete. Niyacompete, yeah. Like one sound a way ahead, yabo, umuntu more live. Owazi ukuthi vele uzofunda. Engazi ukuthi like ngibona into entsha like mayenza, yabo, and everything, yabo, Afro Traction. Yabo, ubani mfethu omunye? Okay, uTwiz, inja yami vele le. Ngizosipana noMakwa vele soon futhi naye. Sikhulumile nje. Ya, ngiyabona umzonkonko. Yabo. Like, baningi abafowethu, baningi mfethu. Ukuthi abanye ngisipanile nabo abakule level esikuyona vele sonke nabo. From eDurban especially. Kade ngino XYZ nje la. Oh, okay, ngiyambona. Izolo uva ekuseni. Hey, that's nice. Oh, Brave ngispanile nabo, Brave yena producer ngisasipane naye kaningi ama beats, siwenza nje collaborate because we were planning to release a mixtape. Yini into ekinspirayo uma sewufuna ukwenza umusic omusha and ufeel ngathi ish, right now angisekho creative enough? Yini into eyikwenza ukuthi mhlawumbe ikugaye ugqozi lokuthi ngifuna ukwenza into entsha futhi, to come up with a new thing? Into engiye ngiyenze mina, I avoid. Ukwenza ingoma eziningi isikhathi silandelana because igcina zilinka i-taste. Enye into engathi ungashaya ushaye one or two, uze ugaye break, ulalela into e-different. Ungafika mhlawumbe ushaya ingoma bese uvele uyibukela i-series nje in the middle. Leyo nto iya-wipe yonke le mindset obunayo. Urefresh. I-series inama babizana ama background songs lawa akhalayo nama sounds lawa strange, like aze kuqala ayakususa lapha, kunika amanye ama-idea. Sekunale noma ubuya ukwenza i-beat ukuthi kokunye sometimes uhalele nanokusempula lento ezwe lapho, uyabo ukuthi already you are out kule nto ogcina ukuyenza. So like that's what I do. Ngiyazazi ukuthi ngidistracta kanjani ukuze ngingacabangi into engisuka kiyo or lento. Khona into enziwa ama-producer amaningi yokuthi aloku avula same project, awayiphe ama-sound, uthatha i-drum lisayi-one, atwike lapho nalapho i-melody, but uyayizwa i-beat ukuthi isavanga ngendlela yodwa, even isnare, kick, hats, kusayiliya. Sekuseyinto eyi-one. I don't do that. I always open new stuff, even kuma drum kits. Ngiya-check-a nje ukuthi ngike ngizwe enye feel injani le, injani le. Ngiyibeke uma ngizithi right. Ne-sound angistory, yabo, like kufana ukuthi umuntu abuze ukuthi, "Hey, manje yiphi le sound oyifaka kuleya beat le esho kanje?" Thothi ngiyazi mina. But mhlawumbe ngizokhumbula nje ukuthi ngayithola mhlambe Kuyiphi? kwi-Nexus or kwini, mara angilazi igama lakho 'cause angiyiprogramanga indlela yokucreate umusic. Ngiya ngama-sound, i-sound engistarthe ngayo, I make sure ukuthi ngifune enye ezolink. I don't care ukuthi which sound is it, as long ngizwe ukuthi ziyablenda kamnandi ngefeel, yabo. That's how I work. Imuphi music like oyuthi ngilalela lo music, nanku music engiwuthanda ukhona? Mhlawumbe music oyithi or uthanda music nje as a whole, or ukhona that genre uthi ngithanda this one, maybe hip Ya. hop? Kahle kahle ngumuntu olalela yonke into, yabo, but vele kuya rotation yami ngathi 60% music engidlala, 60% i-R&B, trap, soul. Ne. Yeah, back then bekuyi afro pop le, yabo Lira, Zahara, yabo, leso stuff ukuthi asisekho kakhulu. So sekumele lokhu ulalela ama album amadala and sengadelile kade ngawadlala, so bashiftela kule new school R&B le soft nje, le pholile yona music Like ukuthi uchile kahle. Iza ko Summer Walker, yabo, leyo sound, ema sound anjalo, he lapho. Oh yeah, hey. Stuff engisincanywayo ke leso. Ngiyayibona i-trap le emajita, enye emajita engancanywayo kwi-trap ibo Lil Dark laba, because bane message vet every time. They don't just break mabacula. Okay, izoba khona phela ingoma, yabo, leyo. Ama break kuyo. But mangabe uyaba-check, bakutshela ngempilo yabo ingoma zonke. Then uyafunda. Yeah. Amapiano, uthini mbono wakho ngamapiano? Hayi, amapiano mfethu, angifuni ukuqambela amanga, iyakhula le genre le. Yakhula. Ngibona abantu beyikhohlisa bethi hamlilo amaphepha. Amapiano abashaya ngento eyodwa, abantu aya-evolve wona amapiano, alokhu eshintsha uma ngabe aware from ipiano ebelingenile naleli sililalela manje. Asafani. Umehluko mkhulu and they becoming more musical, so izo expand njani into enjalo. But ucabangani ngomuntu othi mhlambe owenza hip hop athi mina ngeke ngenza amapiano? I-choice yakhe leyo, but uma uyi-artist, u-creative, uyithemba ukuthi nangala uyangena. Ushaya yonke indawo. Kahle kahle kumele ube artist le genre these days. Kumele ube musician, wenze nje anything oyofila ngathi ungayenza ngaleso sikhathi. Ngizwe uCasper T. Ungayibox. Badlala ngoCasper, bele bemgxeka bethi, "Hey, seshilahle hip hop." No, why kumele ayiprogram abe Nabo Drake bayashintsha, bangena noma kepha ayikho complainayo. Drake ungena ku-afrobeat, enzeni, ukwangena nawo kwi-house, lo bani, Black Coffee. Ubani wagxeka uDrake ngoba uDrake uzothi, hayi, Thembu, Thembu. Mara la eMzansi umuntu washintsha nje, uyabona nje, kufana nokuthi Nasty C manje mengangena epianweni ungabona iy'nkulumo. Shuthi ngaba nenkulumo. Ngakhulunywa into ehambayo. Ungathanda ukusebenza nawo Nasty C one day? Ya, hayi phela, idubane leliya, kuyahanjwa. Hey, Dubane. Hayi, lezi ntwana lezi, iy'ntwana zaseThekwini mayifika la ayidlali mfethu. Ne. Ayidlali. Batshengisa ukuthi basekuhambeni. Ya, hayi, musekuhambeni nawo. Ya, awulali ndoda. Awulali ekhambeni. Ya, ukho kini awudlali. That's why uzothola i-industry iningi uma uyi-analyze kahle idominate abantu bakwamanye ama-province. Ayipiano into eseqala ukuthi ibe ne-Gauteng based people, but nje ngaphandle kwepiano, hayi, abantu bokufika nje bonke, i-hip hop nje abantu bokufika. True. So yeah, my last question would be, ufuna ukuyibona ukuphi mhlambe, let's say in 4 years? Ah, ngifuna nje ukuyibona sengifika as a visitor la eMzansi, ngisibhanela nabantu. Awu ndoda, hayi ndoda, ufuna ukushiya. Ngifuna ukose ukukhuphula i-brand ibe i-international branding, like ngokusezingeni langampela, ukuthi okay, nawe uma ubona ukuthi hayi, umjita, ungibone ngihleli nabantu vele nje studio obungacabangi ukuthi lo muntu angasipana nalo, yabo. Like from next year vele nje izinto izoqala kancane, zazobona ngokuhamba kwesikhathi ukuthi hayi, u-4 years vele futhi, like isikhathi esi-enough. Kuyobe sekufikile la ngifuna khona. Ashi mfethu, mina ngiyajabula ndoda ukuthi ngifike sikhulume, and ngiyajabula nanokusamukela kwakho nanenhliziyo yakho nje nesikhathi sakho siphe sona, mfethu. Like ngiyajabula kakhulu. Hayi, sibonge. Yabo. Sibonge, bafo. Hayi, ngiyabonga kakhulu mfethu. This is Daily Hustle. The show makes any other show look so stupid and wack. Shout out to my man Prince with the sound. Appreciate that. Shout out to my man Hero with the camera. Nigga is shooting me. I like that. Yeah. Please subscribe on the channel. It's Chris Network on YouTube. Please subscribe and press the notification bell. Otherwise, we are. Bah!